Mine sabathayi benhleko bangcwele. Sizovula ngehlabelelo 36 inkosi kusekuphama kwebandla. Ngofa ngingenani mina ngekasoni ngofa
Asbo. Amen. Isihloko sale nkonzo yanamhla sithi asiphile impilo yasezulwini siselapha emhlabeni. Asiphile impilo yasezulwini siselapha emhlabeni. Kulesi sihlabelelo ngithatha nje ivesi lokuqala elithi ngofa ngingenani mina ngedwa soni ngofela esandleni sakhe owathunywa nguwe. Lenkulumo ithi ngofela esandleni sikaShembe owathunywa nguwe Jehova. So Ushembe uyisisholo yena ukuthi wathunywa nguJehova. Kodwa sonke njengoba silapha siyofela esandleni sikaShembe. Ngoba konke ukukholwa kwethu kusukela noma sifundiswa uShembe. Siyofela esandleni sakhe uShembe othunywe uJehova. Ngamanye amazwi lesi sihlabelelo sinika ukuba sazi ukuthi uShembe uzisholo yena ukuthi wathunywa nguJehova. Ngiyafisa ukuba ngikhulume ngenye inkulumo eyakhulunywa futhi ubaba mkhulu. Le nkulumo ifundeka kanje. Mina ngiyakholwa kakhulu amazwi eBhayibheli. Ngiyakholwa futhi ukuthi uJesu waba ngenyama emhlabeni njengomuntu, kodwa engoka uNkulunkulu. Nguye oyisisekelo semisebenzi engiphetheyo ngoba mina ngisesenyameni njengayo indodana kaNkulunkulu engibufakazi wayo. Angazi noma niyamuzwa yini uShembe uthi mina ngiyakholwa kakhulu amazwi eBhayibheli. Ngiyakholwa futhi ukuthi uJesu waba ngenyama emhlabeni njengomuntu, kodwa engokaNkulunkulu. Nguye oyisisekelo semisebenzi engiphetheyo ngoba mina ngisesenyameni njengayo indodana kaNkulunkulu engikufakazi wayo. Yashumayela isesenyameni. Amen. Amen. Ngamanye amazwi, in short, uShembe uthi uYeshua naye bayinto efanayo. Naye uYeshua waba senyameni washumayela kodwa engwasezulwini. Uthi-ke njengamanjena ke njengaye uYeshua imina nami engisenyameni engishumayelayo. Siyinto eyodwa. Sonke singabasezulwini. Lento noma lokhu kukhuluma kubalekile ngoba leli bandla liyafundisa sesikoleni. Kuningi
esazokufundisa abanye abantu okungazi ukubaphatha kahle, kodwa okufanele ukuthi sikufundise ngoba sithunyelwe ukuthi sibuyise inkolo kaJehova. Amen. Kunabantu abangamaNazaretha ngezathu engayiqondi ngoba lezi zinto zibhalwe phansi, kodwa abangakwemukeli uma sikhuluma ngokuthi Ushembe uyisithunywa sikaNkulunkulu. Ushembe ungumprofeti kaJehova. Abafuna ukuthi sithi Ushembe uNkulunkulu. Ngokuphuphu kwabo ababoni ukuthi ngalokho okukhuluma nje kodwa uyakubulala kuNazaretha. Kanjalo nakumaKristu kuningi esizokuqondisa ongaqondile. Ngoba amaKristu akaboni ukuthi inkolo yabo iyisitha senkolo kaJehova. Abakuboni lokho. Ngoba yonke into yobuKristu iphikisa okaJehova. Kodwa ke intshumayelo yami yanamhlanje ayikho lapho, kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi ngizokucacisa lokho ukuthi okuseqinisweni abantu abamnyama abakholelwayo ukuthi singamaHebheru, noma ngabe abakholelwa ukuthi singamaHebheru, kodwa nje inkolo yobuKristu imelene nenkolo kaJehova. Lokho sizokubonisa nokuthi okuseqinisweni uJesu akakaze bekhona emhlabeni, kodwa wakhiwa. Umuntu wabakhona emhlabeni kwabe uYeshua. Sizochaza lokho kabanzi ngoba ngeke sikwazi ukubuyisa inkolo kaJehova lezo zinto singayichazile. Kodwa namhlanje ngithena isihloko sithi asiphile impilo yasezulwini siselapha emhlabeni. Uma ngithi asiphile impilo yasezulwini siselapha emhlabeni, ngizofisa ukuba nginikeze indaba. Le ndaba ngiyithathe encwadini ka-Advocate Mnyandu, kodwa ibhalwe kabi. Uma ungayifunda khona ngeke uyizwe. Ngenhlanhla bengivele ngiyazi. Ngakho ke ngizoyifunda ngiyifunde bese ngiyicacisa. Ngoba kungenzeka ukuthi ngiyifunde kodwa nigcine ningayizwa. Ngizoyifunda ngiyifunde bese ngiyicacisa. Bese ngichaza ukuthi ngiqondeni ngayo. Le ndaba ikhulunywa nguPetros Dlomo. uPetros Dlomo umabhalane wakuleli bandla. Ngezwe okokuqala ngendaba yendodana yakwaMathe ngonyaka ka-1929. Le ndaba ihamba kanje. Indodana kaMathe yagula ngesikhathi isebenza edlokweni ngasemfuleni uthukela kwaZulu. Ukufa okwakusesiswini sayo kwaba kubi, yaze yabuyela ekhaya. Nakhona ekhaya ukufa kwaqhubeka. Isimo sabasibi kakhulu. Yehluleka yonke imizamo yokumsindisa waze waphuma umphefumulo wakhe ekuleso simo sokufa. Angikuphinde lokho. Waze waphuma umphefumulo wakhe ekuleso simo sokufa. Wazibona esemkhathini. Wahlangana nabantu ababezixoxela. Bambuza ukuthi uvelaphi. Washo ukuthi uvela emhlabeni uya ezulwini.
wayenetattoo esengalweni yakhe. Laba abantu base bembuza ukuthi yini le onayo engalweni yakho. Wathi lokhu kwabhalwa amaNdiya ngesikhathi sisebenza eKimberley. Basebethi umuntu onale mibhalo akayi ezulwini, ngoba lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu akamdalanga kahle. Bangeluleka ukuba ngibuyele emhlabeni ngiyotshela abantu bonke ukuthi umuntu onetattoo emzimbeni akangeni ezulwini. Lo mfana ke wavuka kulokhu kufa. Ngamanye amazwi esebonile lesi sibonakaliso owayegula singeke sisho noma wayesefile noma kwakumi kanjani, kodwa wavuka. Wayese ebaxoxela abazali bakhe ukuthi uboneni. Wabuye waphuma futhi umphefumulo kulomfana. Wazibona futhi esemkhathini, wahlangana nabantu basezulwini. Bambuza uya ngaphi. Wathi uvinjelwe ukuya ezulwini ngoba kunombhalo engalweni yakhe. Omunye walaba bantu wathatha ummese wasika inyama lapho kunombhalo khona. Wayesesika inyama engalweni yakhe, wayifaka esilondeni salomfana. Wayesethi, sekulungile manje ndodana yami, hamba uyongena ezulwini. Wahamba izinsuku ezinhlanu, wafika edolobheni elihle elinemigwaqo emihle namatshe amhlophe emaceleni komgwaqo. Wangena esangweni elingasempumalanga, wafica umbhoshongo, wacela ukungena. Lapho phakathi kulombhoshongo wafica umfundisi owasichaza ngokuthi ungushembe. Ushembe wathi kuye, ndodana yami, izono zakho zixolelwe. Manje ngiyakuthuma kubazali bakho ekhaya ubatshele ukuthi abahlukane nokudla inyama yengulube nenyama yezilwane ezizifele, bahlukane futhi nogwayi notshwala. Bamemezele lokhu emabandleni aseWeseli, eMelika naseLuthela. Ubatshele ukuthi kuyinto embi ukubona lezi zinto endlini yekholwa. Ushembe waqhubeka wathi, uma usukwenzile konke engikutshele khona, ngiyofika ngikulande, siyohamba siyoshumayela nawe. Abazali bakho uyobatshela bahambe izinsuku ezinhlanu baze bafike endaweni lapho beyotshelwa khona ukuthi benzeni. Lo mfana uJosiah Mathe waphaphama futhi okwesibili, wabe esebatshela abazali bakhe bonke akutsheliwe. Umoya wakhe usahambile noma efile. Wabacela ukuba bamgqokise ingubo emhlophe uma eseshonile, nabo futhi bagqoke izingubo ezimhlophe. Bakulalela konke akushoyo. Nempela lo myalezo walomfana bawusa kuwo wonke amabandla esaphila. Ngelinye ilanga ngesithuba zo-9 ekuseni kwabonakala ifu phakathi kwezintaba ezimbili umthunzini
noNtethe ngasentshonalanga. Leli fu lali phezu komuzi wakwaMathe. Bonke abantu ababesebenza edolobheni balibona leli fu. Laliza nabantu abaningi abagqoke izingubo ezimhlophe. Ngaleso sikhathi umfana wakwaMathe wathi abamnike izingubo ezimhlophe ngoba manje Ushembe usefikile ukuzomlanda bahambe bayoshumayela esitendeni eMnambithi. Waphuma endlini sekuqhamuke lelifu, uthe esephandle wawa phansi wafa. Kwasefika kamuva amadoda amabili aqhamuka eThekwini ayihamba eshumayela bangena emzini kaMathe. Lamadoda kwakungumvangeli uShange nomvangeli uNkanyezi, nokwakungumvangeli uShange waseNkanyezi nomvangeli Maphumulo waseMkhomazi. uMathe wabaxoxela indaba yokushona kwendodana yabo. Basebethi lokhu enikutshelwe indodana yenu kukhona ekuphakameni. Kulapho kuhlala khona lo Shembe obonwe indodana yenu. Sithunywe nguye ukuba sizoshumayela kuleli lizwe lasenhla. Uma nifuna ukubona izinto ezikhulunywe yile ndodana yenu, lungani siye ekuphakameni emhlanganweni kaJulayi niyozibonela ngamehlo enu. Balungisa-ke oMathe nonkosikazi wakhe kanye nabanye endaweni ukuya ekuphakameni. Bahamba izinsuku ezinhlanu njengoba babetsheliwe indodana kaMathe. Ngaleso sikhathi uShembe wayekwaZulu. Watshela abantu lapho wathi, ngihambile ngomoya nabanye benu siyoshumayela enhlanezwe kwaNobaba. Sihlangane nomfana lapho owasitshela ukuthi wenqatshelwa ukungena ezulwini ngoba unemibhalo engalweni yakhe. Ngase ngithatha ummese ngasika isicucu senyama lapho okwakunalo mbhalo. Kwavela isilonda. Ngase ngisika inyama yami ngavala isilonda sakhe. Ngamtshela ukuthi usengangena manje ezulwini. Eke ngiyichaze le ndaba ngoba ngiyayazi. Lo mfana wakwaMathe uJosiah wagula kakhulu. Esebenza wagcina sebuyela ekhaya. Uma esesekhaya eMsinga kwaNobamba, ngazi ukuthi kwaNobamba kuphi kodwa ngiyakwazi ukuthi kuseMsinga noma endaweni yaseMsinga. Lo mfana kuleso simo sokugula okukhulu ukufa wayesefa. Uthema esefile. Niyabona umuntu uma esegula kakhulu uke efe buye phaphama. Naye ke wafa. Uthema esefile esehamba wahlangana nabantu endleleni. Base bambuza laba bantu bathi uyapi? Wathi lo mfana ngezulwini. Base bethi laba bantu pho yini le esesandleni sakho noma engalweni yakho? Wathi hayi le tattoo ngayibhala ngamaNdiya sisebenza eKimberley. Base bethi ke labantu itattoo ayingene ezulwini.
ngakho ke buyele emuva uyotshela nabantu ukuthi awukwazi ukungena ezulwini unethathu. Wayesebuya lo mfana uthe mayebuya waphaphama. Uma ephaphama wayesebatshela abazali bakhe ukuthi kade sengifile. Kodwa ngithe ekufeni kwami ngahlangana nabantu bangitshela ukuthi njengoba ngithi ngiyezulwini nje angikwazi ukuthi ngimukele ezulwini ngoba esandleni sami kunethathu. Bangibuyisa basebethi angitshele nabantu ukuthi ithathu ayingeni ezulwini. Lo mfana wabuye futhi wafa. Uthe masefile futhi okwesibili noma ungakubiza ukuthi uquleka noma angazi noma ungathi waquleka noma ungathi wafa. Noma ungathi sibonakalisa ngazi kodwa yena uthi wafa. Wayesehlangana futhi nabanye abantu. Bambuza futhi ukuthi uyapi. Wathi bengiyezulwini kodwa nganqatshelwa. Kwathiwa nginethathu emzimbeni wami. Ngakho ke angikwazi ukungena ezulwini. Kwasekuthi omunye wabo esemsika esika isicubu senyama yakhe esusa ithathu. Uma emsika kwadaleka isilonda. Lo muntu wayeseyisika yena eyisika umzimba wakhe. Wayesethatha isicucu senyama yakhe esifaka kulo muntu kulo mfana. Uma esifakile kulo mfana wayesethi ke ayisekho le thathu usungahambi ezulwini. Lo mfana wahamba insuku ezisihlanu eya ezulwini. Uthi ke wahamba lezi insuku ezihlanu wayesebona umuzi omuhle onamatshe amhlophe okakwe ngawo. Phakathi kunendlu ewumbhoshongo. Wacela ukungena kulo muzi omuhle kangaka oyidiloko. Uma ethi uyafika kulo muzi wafica umuntu noma umfundisi owasichaza ngokuthi Ushembe. Wayesethi mfana izono zakho seyithethelele. Kodwa buyele emuva. Sekungwesibili manje. Buyele emuva uyotshela abazali bakho nabantu bonke namaweseli namaluthela. Wababala bonke njengoba kubabala. Ubatshele ukuthi abayeke ukuphuza utshwala, abayeke ukudla ingulube, abayeke ukudla ingcuba. Wabala zonke izono. Wathi umuntu olikholwa akayidli lento. Akaba kulesi simo amaweseli namaluthela abanaso. Uthi ke Ushembe uma ukwenzile lokho ngiyofika ngizokulanda sihambe siyoshumayela. Lo mfana ngoba ekhuluma noShembe nje akakazezwe emhlabeni ukuthi khona umuntu oUshembe. Ngamanye amazwi kuyena lo Shembe umuntu osezulwini nje ofike wayichaza ukuthi Ushembe. Waphaphama lo mfana wabatshela abazali bakhe. Wabacela ukuthi abahambe beyotshela amaluthela namaweseli
namaRoma ukuthi abayiyeke lento nabo vele naye kubo kwababe angazi noma babe ngamaweseli noma beyini abazali bakhe basebephuma behamba bebatshela laba bantu ukuthi indodana yethu legulayo ifile yabuya yayisithi ifike ezulwini yafike kwathiwa ayizositshela ukuthi asingakuyidla ingulube asingakwenzi lokhu nalokhu njengoba kade ngikubala ngamanye amazwi wasifeza lesi sidingo esisho Ushembe ukuthi uma ngabe ubatshelile laba bantu ukushumayelile lokho kuyofika mina kini ngizokuthatha sihambe nawe siyoshumayela angani wena yakuza amen kuthe ngolunye usuku kwabonakala ifu kwaqhamuka ifu leli linabantu abafaka ingubo ezomhlophe babonakala efini emini kwaphuma bonke abantu bebona isimangaliso kuqhamuka ifu linabantu abafaka ingubo ezimhlophe leli fulahamba lafike lama phezulu komuzi wakwaMathe lapho khona lo mfana ogulayo libuka ngabantu emini ngenkathi leli ifulimi phezulu kwelokhuza komuzi wakwaMathe wathi lo mfana usefikileke lo Shembe othena uzoza ezomlanda siyoshumayela nginikani ingubo yami emhlophe nabazali bakho bese batshelile ukuthi abafake ingubo emhlophe kodwa yena nabazali bakhe abazi ukuthi lento okuthiwa bayenze ikhona emhlabeni angani wena akazi na ukuthi Ushembe ukhona emhlabeni nalabo abazali bakhe abazi ukuthi yonke lento into ekhona emhlabeni bathe mabemnikeza ingubo emhlophe wathi uyaphuma phandle washayeka phansi wafa njengoba eshilo Ushembe ezulwini ukuthi ngizofika ngizokulanda siyoshumayela wasukuma sethi sengiyahamba nangu sefikile Ushembe sesiyoshumayela lento yaba isimanga kubantu yaba isimanga itheni isimanga wasefika abantu ke manje abaphuma ekuphakameni abathunywe Ushembe la enhlanezo bezoshumayela ngoShembe uma bangena kuwo futhi lo muzi wakwaMathe uMathe wayesebachazela ukuthi kunomntwana wakho oshonile lo mntwana ukhulume kanje athi ke laba bavangeli basephameni lento ebenitshelwa ilo mfana ikhona isekuphakameni nalo Shembe lona okhulume ngaye lo mfana ukhona usekuphakameni uma ngabe nifuna ukuyibona leyo nto lungiselani bese ngoJulayi sihamba siphakameni bakholwa laba bantu bonke uMathe nomndeni wakhe nabantu abayibonile lento yenzeka uthe ngoJulayi basebehamba bephakameni bahamba insuku eziwu5 beya ekuphakameni besuka emsinga ngenyawo
njengoba lo mfana eshile ethi nami ngihambe insuku eziwu5 ngiya kulomuzi noma kuleli dolobha nabo bahamba insuku eziwu5 uma befika ekuphakameni bafica lento athi ichazwa indodana yakhe ikhona ekuphakameni nalombhoshongo ukhona ekuphakameni angazi noma niyazi into ekuphakameni kunombhoshongo ekuphakameni o la okunensimbi khona le nsimbi njengoba isuka ikhala nje ikhala inombhoshongo ngaleso sikhathi la ingakabe bikindlu yesonto kodwa umbhoshongo indawo lapha indlu ngicabanga ukuthi indlu simple igama la iyona ekulombhoshongo igumbi manje ke kule nkulumo ngiqonde ukuba sazi izinto mhlambe ezintathu hayi ukuthi sikholwe kodwa sizazi ngoba uthi ke uDlomo ubaba mkhulu wayekwaZulu wayesethi njengoba ngilapha nje ngihambile ngomoya nabanye abavangeli safika le kwaNobamba sathola umfana lo mfana ositshele ukuthi wenqatshelwe ukungena ezulwini ngoba enethathu ngase ngisika isikhumba sakhe sengisusa lethathu kwasala isilonda ngase ngisika umzimba wami senginamathelisa ngawo kulesi silonda manje na ke lento ngoba yagcina injengoba injalo isifundisa into eyodwa ukuthi ushembe ukhona ezulwini futhi ukhona emhlabeni amen into yokuqala le hayi ukuthi siyakholwa kwanikeza ubufakazi ngoba lo mfana ngenkathi ekhuluma ngoshembe wayengazi ukuthi ukhuluma ngomuntu okhona emhlabeni kodwa kwazisho ngenkathi sekufika laba abashumayela ukuthi hayi lento enitshelwe lo mfana ikhona emhlabeni okwesibili nokubaleke kakhulu okwesifundo la ukuthi into oyiyo usemhlabeni noma ususezulwini uyaqhubeka nayo ngakho ke kubalekile ukuthi ula emhlabeni uphile impilo ongazi ukuthi mangabe ufa bese ikudalela inkinga ngoba lo mfana wayenethathu kubhaliwe ukuthi singabanawo amathathu kubhaliwe ukuthi singabanawo amathathu kodwa manje inkinga ekhona ukuthi njengoba kuba nabantu abafaka ithathu emzimbeni wabo bonke labo bantu basuke sebeyinikeza uphawu lokuthi ngeke bekwazi ukungena ezulwini ngoba lo mfana wayenophawu lwethathu engalweni
kodwa ukuze kwazi ukungena ezulwini kwafanele ukuthi kususwe isikhumba sakhe kusala isilonda ngethathu nje sengalweni encane. Manje uma unethathu umzimba wonke njengoba kwenza abantu njengoba sibona njena already ayikho indlela ngeke bengene ezulwini, ngoba before bengene ezulwini kufanele ukuthi beyisuse ithathu, and ithathu ayisuki. So ufake into engasuki emzimbeni wakho, kodwa okuzoba lesikhathi lapho ofisa khona ukuthi isuke, kodwa ozothi noma usufile ingakwazi ukusuka. Ngamanye amazwi ufaka into oyivimbela yona ngayo ukuthi ungene ezulwini, ngisho ngabe usulokhu usuthethelele, ngoba lento oyenze emzimbeni wakho ayikwazi ukuthi yamukeleke ezulwini. Ngani na? Ngoba ezulwini bantwana basephakameni asingeni isono khona, asingeni isono ezulwini. La kuLevi 19 verse 27 and 28 kuthi anikudilinga amakhanda enu emaceleni, awubona isilevu sakho emaceleni, anikuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo, anikuqopha mibhalo emabalabala kuyo nginguJehova. Anikwazi ukwenza lento, kodwa kungcono okweyinwele ngoba ziyamila, kodwa kwethathu ithathu ayisuki. Manje uma engasuki le thathu, uma usufa uzothethelelwa kanjani? Ngoba ngisho usuthethelelwe ngeke ungene ezulwini, ngoba ezulwini ayingeni into engafuneki khona. Lowo muzi isifundo sethu sithi kubalekile ukuba la emhlabeni siphile impilo esizothi mangabe sifa sedlule nayo semukeleke, ngoba ezulwini asingeni sona khona. Ngisho ungathethelelwa izono awungeni ezulwini. Ngaso leso sikhathi ungathethelelwa izono, kodwa mhlambe unikezwe mhlambe insuku ezu7 mhlambe ezu30 mhlambe ingaki, usagezwa ususa izono zakho before ungene, ngoba njengoba kubhaliwe nje ukuthi lapho esiyakhona angeni isono khona, kunjalo asingeni isono ezulwini. Manje kunabantu umzimba wabo
zingakabalwa izono ovele wakheke ngendlela ukuthi akakwazi ukungena ezulwini wenqatshela akudingi ukuthi kuze kubuze ukuthi uyiNazaretha uyafuna ukungena ezulwini ngenkathi uqhamuka nje awukwazi ukungena ezulwini. Kade ngizwa omunye ubaba angazi umama ekhuluma lezi zinto lezi za Facebook ekhuluma indaba ukuthi zonke lezi zinto ezenziwa abantu besifazane ezinye sezenziwa nabantu besilisa ayikwazi ukungenisa ezulwini ngoba azikho zenqatshelwe, azikho zenqatshelwe. Ngake ngaba kwenye indawo kwakunengane intombazana eyayiphethwe ingculazi isigula kakhulu sekukhike ukuthi vele iyahamba emhlabeni, kodwa manje umzali wayo sephila indaba ukuthi eyisuse ilokhozi eyisuse ama-Q-Tex enzipheni ngoba uyabona ukuthi lama Q-Tex akazi ukwamukeleka lapha oya khona. Bekale manje na beyofuna iketi ngoba lengane ayinali isketi inamabhlukwe odwa, kodwa manje bayazi ukuthi njengoba isiyafa njena ngeke bekwazi ukuthi benqabe nebhlukwe ngoba ayamukelekile, uyakwazi lokho. So manje na sebeqala manje bothenga iketi, sebeqala manje na beyasuse inzipho ezibomvu, sebeqala manje beyigeza umlomo besusa yonke lento esemlonyeni. Njengamanje ngaleso sikhathi zayingabikho lezi inkophe ezenziwayo, kodwa zonke lezi zinto azemukelekile ezulwini. Manje sinenhlanhla thina ngoba sifundisiwe ukuthi kufanele siphile impilo yasezulwini silapha emhlabeni. Amen. Uma uqhamuka ezulwini uphuca ikhanda akudingi nokuthi uze uthiweni kovela utshele nje ukuthi umuntu ophuca ikhanda kangeni la, kodwa wena ngokuba nezinwele koqa uyothi uyoya bese kubuza bese kubheka izono zakho, kodwa lo phuca ikhanda akudingi nokuthi uzobheka izono ngoba vela indlela obukeka ngayo ayamukelekile lapho yena uthi ufuna ukuya khona. Uma ufika ezulwini usufile uthi umuntu wesifazane uqhamuka ufaka ibhlukwe akudingekile ukuthi kuze kuvulwe amabhuku kubuke izono zakho. So ngoba vele i-appearance yakho iyakwenqaba ukuthi ungene ezulwini, iyakwenqaba. Manje ke kufanele ukuthi sikulwele ukuthi siphile impilo yasezulwini silapha emhlabeni. Amen. Siyazi into efunwa uNkulunkulu nento engafunwa uNkulunkulu. Mhlawumbe ngisho ngithi ingilosi yafika yathi asifake amabhloko amnyama namemba amhlophe. Abafana abancane base amabhloko amnyama lana abangobhotsoze enciphe phansi. Yayisithi ingilosi itshela laba bafana ukuthi la mabhlokwe noma emnyama kodwa akamukelekile ezulwini. Yesho Minhlanhla sabuza yiphi ku-wrong ngani a-wrong ngani la mabhlokwe anciphe phansi. Yathi ingilosi la mabhlokwe a-designwa uSathane. Manje mayidesignwe uSathane ithi-ke ingilosi uSathane uyisitha esikhulu sikaNkulunkulu.
isithi ke wena umuntu oyisitha sakho ungayimukela ingane yakho uma isitholakala igqoke izinto ezithatha kulesa sitha sakho. Cha ngeke umve. Ithi kunjalo wena uNkulunkulu akayamukeli into edesignwe uSathane. Ithi ngilosi zonke lezi zinto ezistayela zidesignwe uSathane zindlela zokuthi zisusa abantu kuNkulunkulu. Kodwa zona zidesignwe uSathane. Njoba nje niyenthola abantu beyithanda kabi izinto eziyifashion. Awungitshela bangakanani abantu njengamanje abathanda ukuphuca amakhanda. Bangana namhlanje. Kodwa nje in truth muhle nomuntu ophuca ikhanda. Akamuhle. Kodwa bonke abantu bakuthanda ukuphuca ikhanda. Yini bekuthanda ukuphuca ikhanda? Ukuthi ifashion eyenziwe uSathane. Manje njoba yenziwe uSathane abantu ababoni kodwa ukuthi lento lena yenziwe uSathane. Into mayenziwe uSathane ifashion noma abiyimbi abantu bayayithanda. Bonke abantu bathanda ukuthi noma bengagundile begunde emacaleni bedilinga amacala bonke yonke intsha nobani nabantu abadala nabafundisi bathanda ukulokhuza ukuthi uma begunda begunde emaceleni. Hayi ngoba kukuhle kodwa sekukuhle ngoba kudesignwe uSathane. uNkulunkulu ushilo ukuthi ungagundi udilinge ikhanda amacaleni kodwa ngoba kusho uNkulunkulu uSathane ethi ke ikwenzeni lokhu. Ngoba kusho uNkulunkulu ukuthi kwenziwa kwenzeni ke bese bonke abantu bebona ukugunda emaceleni kuyinto enhle. Akubakhanyeli ukuthi no hayi ukuthi kuhle kwenziwe uSathane ukwakufaka engqondweni yakho ukuthi kuhle kodwa khona kubi. Ngoba hayi ukuthi umuntu ogunde emaceleni muhle kunami engishiya ihluthu kuyo yonke indawo. Yiphi into esimangaliso ukuthi umuntu ogunde emaceleni nawe ongagundile emaceleni umehluko muni? Awukho. Mhla wathi uSathane abashiya iqhova lapha yobabona bonke beshila iqhova. Bawuthanda bonke nje abafundisi ukuthi beshiya iqhova abasekusho uSathane. Into edesignwe uSathane ayikwazi ukuthi abantu bengayithandi ngisho imbi kanjani kodwa iba yinhle. Umuntu evele ethenga ibhluke ebese lisike. Usikelani ibhluke? Oh hamba uleza amabala. Why? Umhlengani ngokuthi ibhluke kodwa ngoba kuyifashion useyibona lo muntu emuhle uma enebhluke esikiwe khona athi athengwe idolo esikiwe mahle ngani na ngoba adesignwe uSathane. Yonke into enzo uSathane ibanhle noma iyimbi kodwa abantu don't realize that. Uma ucabanga njena yini enhle ukuthi umuntu emuhle bese vele efaka inkophe. Lezi inkophe vele zimenze beyinkawu nje. True ube inkawu. Kodwa ngoba kwenziwe uSathane uyakuthanda. Okuseqinisweni ayikho into enhle kumuntu openda umlomo kunomuntu ongawupendile umlomo. But ngoba ukupenda umlomo kuyifashion
enzo usathane abantu kubenza bebone kukuhle. Bonke abantu besifazane umuntu uba mhle ngoba ependa umlomo, kodwa okuseqinisweni ayikho into enhle ekupendeni umlomo compared to umuntu ongawupendile umlomo. Amen. Bonke baze bethenge inzipho zibe zinde, ezinye zibe uhlaza, ezinye zibe bomvu, ezinye zibe njani, kodwa ayikho into enhle kulezi inzipho ngoba ungathi njena zinzipho zikaSathane. Kodwa ngoba zidizayinwe uSathane zizoba zinhle. Yonke into edizayinwe uSathane iba yinhle. Kade ngibona izitayela manje zabesifazane zixakile. Uthola umuntu ethenga ingubo, le ngubo isidabuke ngapha eceleni, ufuna ukuthi kubonakale ithanga lakhe. Yini ebalekile ukuthi ithanga lakho uli-advertisele ukuthi kube njani? Usetshenziswa uSathane. Indlela izitayela ezenziwa zeingubo attractor abantu besilisa ezenziwa abantu besifazane ixakile. Zixakile. Abanye abantu besifazane sebehamba ngomzimba nje. In the true sense of the word. Yini indaba? Yini eyenza ukuthi umuntu wesifazane uhlushwe yini ngoba lo muntu wenza lento unayo indoda. Manje ufuna uku-attracteka kubani? Ngoba akeyona i-prostitute. I can understand in the case of prostitutes. Umuntu nje wesifazane. Kodwa wenza izinto zoku-attracta amadoda. Uhlushwe yini? Kodwa kufanele ukuthi azi ukuthi uma ngabe wenza into yoku-attracta amadoda only go for you in order to use you. Ngoba akakho umuntu wesilisa ofuna umuntu wesifazane olukhuza useless. Othatha noma yiphi indoda. Abantu besifazane abanye benza zonke lezi zinto beshadile. Bezenza. Ithi-ke ingilosi zonke lezi zinto ezingamafashini zenziwa uSathane. Ngakho-ke uma zenziwa uSathane asikwazi thina ukuyivumela esontweni. Ngoba uNkulunkulu uyisitha sikaSathane. Lezi zinto ziyindlela zokuthi abantu besuke uNkulunkulu beze uSathane. Abantu besifazane uma ubuka indlela futhi abantu besifazane ngathi bona bazoqala umndeni esikhokhweni ngendlela abenza ngayo. Awazi ukuthi inkinga yabo yini. Awazi ukuthi inkinga yabo yini. Lokhu ukuthi bedayisa imizimba yabo banankinga yini ngoba uma ngabe ufuna ukudayisa umzimba wakho be a prostitute uhambe uye emgwaqeni, right, une right yokuba prostitute uhambe emgwaqeni. Kodwa lokho ukugqoka ufice umuntu uthathe ingubo njengamanje kuqala kade sigcina lapha, manje seyivele yonke indawo zisuswe yonke indawo umuntu ehambe ngepaint in the true sense of the word. Kodwa manje na lento kusasa izomhlupha. Kusasa izomhlupha. Ngoba yonke into oyenzayo noma ungayenza ngokuyithanda, kodwa uma uNkulunkulu engayithandi iphenduka ibe
inkinga kuwe. Phenduka ibe inkinga kuwe. Ngithi-ke asifunde ukwenza izinto emhlabeni ezokwamukeleka ezulwini. Ngoba uma senza izinto ezingamukelekile ezulwini sizohlupheka. Ngoba kuzothi nalapho uNkulunkulu efuna ukuba ekuthethelele ethola ukuthi awuthetheleleki. Ngoba uma ngabe ingangeni ithathu ezulwini, khona uthethelelo uzoya kuphi ezulwini. Ngoba izulu kubhaliwe kuthiwa kulowo muze siya kuwo akungeni isono, kwanasono sinye, uhlala ingcwele zodwa. Bangona abantu abasuke begundile ngoba uyahlala ngaphandle kuze kukhule inwele. Noma enesono esithize uyakwazi ukuthi egezwe. Kodwa isono sethathu asigezeki. Asigezi. Hayi ukuthi nenglosi yasho. Ushembe uyazi wazi wasusa ilokhuza isikhumba sakhe. Kodwa bangaka abantu lapha Ushembe khona uyosusa isikhumba sakhe balokhuza. Laba abanye balokhuza intamo yonke. Phela uma ukwasusa isikhumba kusho ukuthi uyovela ususa isikhumba sakho sonke. Ngoba intamo yonke ilokhuza intamo nani amathanga izinqa yini yonke ukufaka ithathu. Lento ithathu. Kodwa into ehlekisayo yonke lento abantu abayenzayo iqale eziboshweni. Ukuba nethathu thina sikhule ubona umuntu enethathu ubaleke. Ngoba ithathu ibenziwa ziboshwa. Abantu bebephucula amakhanda ziboshwa. Kodwa namhlanje amakhanda aphuculwa utobani osiyazi phaya. Abantu abadumile. Osaziwayo. Osaziwayo manje banamathathu agcwele yonke indawo. Babona belungu benamathathu nabo sebebona amathathu. Kodwa into abangayazi abantu abamnyama. Into yakho ubaba ilanga long time ago ngangayazi sengiyibona manje. Wathi ubaba ilanga abelungu abanalo izulu. Izulu labo lisemhlabeni. Wathi nje babebona nakho abakhe izinto ezinhle nje noma sebefile babuye bezohlala la. Kodwa wena unezulu. Wena uyakwazi ukuthi ubungacebile unganalutho. Kodwa uma ubumkhonza ngeqiniso uNkulunkulu usuke lapha uyohlala emzini omuhle. Kodwa belungu awukho umuze abawudingayo omuhle. And leyo nto ngangayazi ngenkathi ikhulunywa ubaba ilanga. Kodwa manje nasengiyibonile. Ngifunde kakhulu iChannel 179. Izinto ezenzeka lapha bonke abelungu ngempela bayapoka ngendlela exakile. Kodwa ngeke wazi ukuthi abelungu kuba sengathi abelungu abapoke, kuba sengathi abelungu lezi zinto zeyipoke nana abayilukoza abayikholwa abayikholwa yizo. Abelungu bapoka bonke bahlala lezi zinto ezizabo bahlala kuzo. Belwe futhi mase kufika abanye abantu. Ikhulu eyihlalethi abelungu manga bebefila abasuka emzini yabo bahlala kuyo. Noma kwabanye bengalwi kodwa bahlala khona. So uthi ubaba ilanga izulu labelungu lisemhlabeni. Wena ke njoba izulu labelungu lisemhlabeni umlungu noma engafaka ithathu akanankinga ngoba vele izulu lakhe lisemhlabeni. Manje wena ke
ngoba izulu lakho lile eparadise. Uma ungasangeni ezulwini uzoyaphi? Ngoba umlungu uma engangeni ezulwini uye emzini wakhe omuhle. Wena uma ungasangeni ezulwini uyakuphi? Ngakho-ke akungenzeki kithi ukuthi uma ngabe sibuka impilo yethu, sibuke impilo esiphila emhlabeni, kodwa okokuqala kufanele wazi ukuthi le mpilo engiyiphilayo mangedlula emhlabeni ngizohamba nayo, uma ngihamba nayo iyokwamukeleka yini ezulwini. Into yokuqala kufanele uyifunde yona. Ngakhuluma ngezono, ngikhuluma nje nge-appearance yakho, ukuthi i-appearance yakho akube i-appearance yasezulwini. Njengoba sifake ingubo ezimhlophe njena, nasezulwini kufakwe ingubo ezimhlophe. Usho njalo lo mfana wakaMathi. Uthi ngenzelani ingubo emhlophe, nani fakani ingubo emhlophe. Bengakazi ukuthi khona Ushembe, bona besagcine ngoShembe osezulwini. Hayi, lapha nengifike khona futhi ufake ingubo ezimhlophe. Njengoba sifake ingubo ezimhlophe njena, nasezulwini kufake ingubo ezimhlophe. Ngakho-ke akufanele ukuthi sikushintshe lokho, ngoba thina siyazi asikholwa. Ayikho into emnandi nje ukuthi wazi into abantu abangayazi. Njengoba silapha siyazi. Njengoba ngena umhlangano asiphathe kahle. Amen. Asasidli isinkwa. Siphumile endlini zethu manje. Abanye abantu bazobe besidla isinkwa beyilalela namakhosikazi wabo endlini zabo benza yonke into. Asingakuhaheli lokho. Ngoba siyawazi thina umvuzo walokho esingakwenza ukuthi uthini. Amen. Ungahaheli isinkwa ngoba ubona sidla umuntu oba yena akakwazi ukuthi unamsebenzi lo. Wena uyakwazi. Musa ukuntshontsha. Mhlawumbe ulale nomuntu ngesikhathi somhlangano ngoba noma mina ngingekwazi lokho kodwa uNkulunkulu uyakwazi. Uzokubopha ezulwini kusasa. Njengoba ngena umhlangano kaJanuwari. Umhlangano kaJanuwari umkhulu kabi ngoba ngawo sizokwazi ukuthi sithi inkosi unyaka ka-2023 sicela ukuthi ngawo bungafiki umuntu. Amen. Ngalonyaka ka-2023 sicela uNkulunkulu wasephameni ukuba singahlupheki. Amen. Kulonyaka ka-2023 sifisa ukuthi kwenzeke ukuthi ngoba is the beginning of the year. And thina we never waste. Noma basinikela we don't waste. Noma sithandaza we don't waste. Yonke into yethu iqondile. Ngakho-ke ngiyacela ukuthi njengoba kuqala unyaka nje ka-2023 siphathe kahle. Ngiyacela nokuthi uNkulunkulu lo wasephakameni Ushembe ubaba ilanga owathuma ingilosi phakathi kwethu. Ngicela ukuthi ebeseduze kwethu esivulele umhlangano. Noma sisine ekhona. Nezingilosi zibe seduze kwethu. Konke sikwenza ukube perfect. I can assure you people ukuthi kothi kuphela u-2023 leli bandla lobe laziwe emhlabeni wonke. Amen. Ngoba lokho esesiqalile abantu abakwazi ukuthi ungabacabangisi. Onke amabandla manje ashawa uvalo ngaleli bandla, small as it is. Ashawa uvalo amaNazaretha, ashawa uvalo amaKristu. Ngoba sinevangeli elingatholakala indawo. Alikho ivangeli elikhuluma ngoJehova. Leli ivangeli kuphela elikhuluma ngoJehova.
and wonke umuntu ohlakaniphile uyabona ukuthi laba abantu leli ivangeli abaqhamuka nalo liyinkinga. Ayikho into eshayiswa uvalo kumaKristu ukuthi beyibona ukuthi all along ukukholwa kwabo bekuyinto engekho. Ngoba bathanda abathandi kuzogcina kubonakala ukuthi uJesu akekho. Amen. Ngoba bazoyibona ukuthi khona into engalungile yithi. All along besifake isithombe somlungu emathempelini ethu nasendlini zethu. Ngoba bathanda abathandi uYeshua kakaze beumlungu. Amen. Nyama. Ngoba ilogic nje iyakwenqaba ukuthi ungafike uthi uDeuteronomy 28 usho ukhuluma ngathi. Ngoba uyabona ukuthi uvele ukhuluma ngathi, uyabona nawe. So uma ukhuluma uDeuteronomy 28 ukhuluma ngasho kodwa wena ukhuluma abantwana bakwaIsrael ukhuluma ngathi, sekuzokwenza kanjani manje ukuthi phakathi kwethu bese kuqhamuka umprofeti omhlophe kodwa kube kuthiwa uzalwa ngamaHebheru? Ziningabi izinto amaKristu azothi mayebheka abone ukuthi no, we've been fooled for so long. Ngoba sebefunde khuluma kakhulu ngoJesu kodwa kakho kwabuza ukuthi uJesu waba khona emhlabeni ngasikhathi nini. Ayikhulunywa indaba yonyaka. Ngoba babona ukuthi unyaka uzoba expose. Kuvele kuthiwa nje Jesu. Ukuthi lo Jesu okhuluma ngaye wayekhona nini? Aphatha lo. Kodwa into enkulu kakhulu ukuthi uJesu kakaze ebemhlophe. Amina kakaze kakaze ebemhlophe. uYeshua mnyama. Kunezinto eziningi esizoyiveza nalezi zinto zamaNazaretha ukuthi bethi bangonkulunkulu. Umhlaba uzobahleka. Ngoba ukubhale phansi uNkulunkulu ukuthi uyena yedwa kufanele ebizwe ukuthi uNkulunkulu. Ukubhale phansi lokho. And awukwazi ukulwa ngento ebhalwe phansi. Ukubhale phansi uNkulunkulu ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Manje uma umuntu sekufundisa ukuthi khona omunye uNkulunkulu usekhangaphi ngaphandle ukuthi eseyiphumile ebandleni lamaNazaretha eseyihindu. Kufanele ukuthi hayi mina sengiyihindu. Kodwa nje ebandleni lamaNazaretha awukwazi ukubona omunye uNkulunkulu. Kade ngizwa omunye umuntu ngizobe ngishumela ekuseni uthi manje na wena awukholwa ukuthi Ushembe umoya engcwele. Mina la angikhulumi ngendaba yokukholwa. Ngikhuluma ngendaba into eshiwo Ushembe. Hayi Ushembe ubuye ebe uNkulunkulu. Ithi umthetho wakho usosifundisa umbili emunye. Kade silona emthathu emunye. Manje sofuna ukusifundisa umbili emunye. Ngoba lento siyilo kumaKristu ukuthi ayikho into umthathu emunye. uNkulunkulu munye. Usho yena ukuthi munye. Manje nabona abaqhamuka nomthathu emunye. Manje amaNazaretha asekhuluma nombili emunye. Kuthi khona uNkulunkulu Ushembe bese kuba khona uNkulunkulu uJehova. Njengoba amaKristu ethi khona uNkulunkulu uyise, khona uNkulunkulu indodana, khona uNkulunkulu umoya engcwele. Lo muntu ungisanga ukuthi awukholwa ukuthi Ushembe umoya engcwele. Ngithi mnebo, angikhulumi ngendaba yokukholwa. Ngikhuluma ngento ukuthi uNkulunkulu utheni. Ushembe utheni. Inkosi kuselokho.